Ngani zakwethu sishubile isimo komunye wabalingisi bakumabonakude laphana owazakhela udumo laphana kuzalo njengosibonelo wayindodana kaNkunzi. Sawubona kuphi na kuplatform yakho lombuso njengamanje ubungelela yena mathenda Xhosa Ntombi umqhamela amahlaka abanye baqhumana lwathi kana wethu ungabe usuku lakho uqala ulancothi wenze ukulungele upress i-subscribe button wenze sure ukuthi like wenze sure futhi ukuthi uyilinde videos phela ebese uyacomment. Kumshubele ke ongumlingisi kamabonakude emidlalweni eminingi eyahlukahlukene waphinda futhi wazakhela umdlalo igama laphana ke kumdlalo owawusicawucawu ihostel ngani zakwethu ukusabala njengoba nazi ukuthi lensizwe izingane ezidlule ke kwasabalala ukuthi ishadile kuphinde futhi kwavela owesifazane eveze elinye leside lakho ukuthi cha engazi ukuthi le ndoda ayifuni ukuthi ibheke ingane noma ke ayifuni nokuyizwa indaba yengane evela ukuthi ingeyayo komunye wobosisi obengashadile naye la khona thena usisi mangabe khuluma nayo yakuveza futhi ukuthi yona ishadile angeke uzokwazi uku-entertainer into efana naleyo. Phathela ke inkulumo mpikiswano noma ke inkulumo ngxoxo naye ke ekhuluma naleyo ntombazane bekhuluma ku Facebook esingazi ke noma mhlambe ku WhatsApp sekwazi kwablockwana noma kunjani. Ngizodlulisela nje zona ebese siyayifunda ndawonye ebese ngizovula lakho mayelana nodaba ukuthi ngenzeka lensizwa i-wrong ingenzeka lensizwa i-right wena mawukuthi ubhekene nalesimo ungenza kanjani ukuthi ngempela ukwazi ukuthi uyenze lento ibalance ndawo zombili. Njengoba ubona ke laphana ke ukuthi uyena oWiseman Mncube kwaze kwafakwa ne-verify sign ekhomba ukuthi leli page ilingelakhe futhi li-original. Wesifazane ke usende message uthi sawubona wasethi ngikhulelwe. Yasiphendula insizwa laphana ngoDecember I think u9 or December 7 ngo1653 yathi watshela mina pho wathi wesifazane usho ukuthini mawuthi ngatshela wena hawu yehini wathi wesifazane hayibo uqonda ukuthini because I'm telling you that ngipreg meaning it's your child. Owesilisa wasawaphendula wathi siswabantu nginomfazi. Wathi wesifazane I don't care ukuthi unomfazi okusalayo ngikhulelwe. Waphinda futhi walandelisa ngemessage kuyoshawa 8 wathi njengoba ungiziba uthi ngiyenzeni mina lengane. Phinde wasenda message wesifazane laphana ngoMarch sawubona kusekuphela inyanga ezintathu futhi sisu ngasigcina ngeke ngazi ukuthi bewucabanga ukwenza njani. Waziba waphinda wasenda message ngoAugust 24 kwakwi-birthday yami madada ngakhohlwa ukusubscribe njalo wathi wesifazane sawubona ngitetile ngeyi-26 August or should be kuyi-28 esend message wathi sawubona ngitetile ngeyi-26 August ingane umfana mawudinga i-DNA anginankinga singahlangana ngaseLondon on 75 uyithathe ingane. Njengoba ke ubona owesilisa laphana ethi ngiyaphila ngiyaphinda ngiyakutshela nginomfazi. So what must I do? Ukubuza wesifazane because the child kwakumele ucabange lokho before sleeping with me. Ucabanga ukuthi ngizoyinaka ngani ingane ngingedwa. Kubuza ke owesifazane right? Noma ingavelanga kahle message laphana ke yowesifazane la khona ethi if you keep ignoring me mhlambe wasethi njengoba ethi to do i-DNA test I'm gonna expose you on the social media both of you nalama minions akho akuphikayo right. Okay wathi okay wathi wesifazane kubuke ngathi you've been choosing your fate tonight I'm gonna post our conversation and uzoyenza le DNA test ngizoya naseyindabeni if I have to yona ingane yethu uzoyeka uyineglect. Okay asazi ke lapho methi uyineglect mhlawumbe usho khona ke ukuthi uzoyeka ukuyiphebeza okwenzakalani. Alright ithena mangabe uqhubeka inkulumo yabo yathi mayiphendula lo wesilisa wathi sizobona ukuthi media izokholwa abantu between mina and nobody wonke umuntu useyazi ukuthi nginomfazi kushuthi wena uyisifebe nje sizama ukungimoshela umshado or is it ngicanga ukuthi ubefuna ukuthi it's okay or mhlawumbe bebuza ukuthi kunjalo okay mhlawumbe inkulumo yasiqhubeka kwangenelela owesifazane laphana wathi ke
I advise you to remove the post more Facebook because before anyone sees them, and stop ruining my husband's reputation. Wase wathi wesifazane sawubona, the posts are not about you. Sacela uhloniphe isinqumo sami ngisithathile because I didn't want to do all of this, okay? I don't care who you are coming for. Remove the post more Facebook, okay? Engazi ukuthi ke waseveza laphana ukuthi do you know who are you dealing with? Alright, aveza ke ukuthi ngempela uyazi ukuthi udila nobani njengoba wenza lokho wenzayo. Wathi intombazane okuhlekisayo ukuthi uyazi ukuthi ngizowafaka social media lo myalezo wakho kodwa uyaqhubeka uyayisenda. Uthembeni ngempela. Okay, bafethu ibe mningi kakhulu imbono mayelana nalolu daba. Mhlambe before sigoqa ivideo mina ngokushare kwami noma mhlambe according to my view indlela engibone ngayo ngibone lenkulumo bengafanele izifike la if kuukuthi ngempela uWiseman uyayazi lengane noma uWiseman uyalazi udaba lufana nalolu. Isizathu sami sithini why ngisho kanjalo ingoba inkulumo kubuye ngazi ukuthi yaqala December umuntu wazoteta ngoAugust. uWiseman ushade nje. Alright, abantu mhlambe bahlonipha abantu ababambisene nabo ngenye indlela, alright, kodwa kunephutha, kunento ekuthiwa iphutha emhlabeni. Mawuthi usulenzile iphutha iba nendlela phela yokuthi ulungisa, uyabo. Mhlambe ubengasho unkosikazi wakho ukuthi yazi kwenzakala into kanje kodwa kube yiphutha, bese kuba ukuthi unkosikazi uyazi kodwa mhlambe akathandi, okuyikhona okuthusayo noma okwenza ukuthi abantu beyibuke ngenye indlela lento ingoba ulokho emile egameni elithi nginomfazi, yabo. Okuchaza ukuthi mhlambe kungayikhona ukuthi mhlambe akuphenduli yena, akuphendula unkosikazi wakhe noma akuphendula yena, cha asazi. Kodwa mina ngokwami cha, mawukuthi uyena umfoka Mncube ushaya eceleni ngoba ayenziwa leyo nto kwaZulu noma ke ayenziwa into efana naleyo, ngoba makuhamba isikhathi ugcina uthola ukuthi ngempela ingane yakho le ugcina ungenayo indlela yokuthi uyilungise in peace leyo nto, ngoba isuke sikuphoqa. Kuyenzeka futhi uthola ukuthi kuzohamba isikhathi igcine leyo nto igiga ebese ungabisaba nayo indlela yokubuyela emuva. So ngani zakwethu mina ngokwami umbono wami lo, ake ngizuvula lakho lapha na comment section ukuthi wena ngalenkulumo uyizwa kanjani noma ke uyibona njengomuntu onjani lensizwa ke abathi uWiseman umfoka Mncube mangabe enza lokho akwenzayo. Angihlanga lapha na comment section, enza sure ukuthi ususubscribeile, walike, wangifollowa ukuze njalo mangabe ngifaka ama-video kube wena oqala othola notification. Bese ngisho ukuthi uyakhomenta lapha na ushivula ukuthi wena mhlambe sawahlala lesimo wenza kanjani noma ke mhlambe uyabona ukuthi masingakwehlela wena yipi into ongayenza. Ungathatha isayidi lamakoti wakho noma ungasale usuyilahla uyosho ukuthi cha kwenzeke iphutha ngalenkulumo noma kwenzeke iphutha entweni ekanje, ebese kubonakala indlela yakhona ukuthi ilungiswa kanjani. Hlangana lapha e-comment section ngizovula lakho mayelana nalolo daba.